nento engifisa abantu beyazi uyabona mzala uma ngabe usuganile kubalekile uma uyindoda engathi ungaphuma inxiwa lakho akuze nje wasekhaya uthi nje shenxa yezwa mzala wenzele ukuthi umakoti wakho athole ifreedom athole icomfort zone akwazi ukwenza nanoma yini afisa ukuyenza njengakubi njengakwakhe askiz angikwazi ukuthi mangiganwa mina ngiganwele ekhaya umuntu ufunda zafi ngicela ukubuza lana ke bhuti wami ngiyezwa mfowethu uyachaza indlela ochaza ngayo and futhi inhle kakhulu bhuti wami imfundiso yakho ngicela ukubuza ke bhuti ukuthi makuwukuthi uzelwe kwenu umfana wedwa and umdala futhi kwenu uyabona and esimene sikanjalo uthola ukuthi mhlawumbe ulanywa noma uzalwa namantombazane kuphela akulama ngemuva akekho umfana wena kuphela nje umfana kwenu esimene esikanjalo ke mfowethu ingabe kuyisidingo yini noma kuyafunakala ukuphumumusa noma kumele mawushada ushadele khona la ekhaya uqhubeke nje nokuhlalelana nomakoti wakho nezingane zakho esimene esikanjalo bhuti wami angase unabe kahle kuke wenzeke kanjani ke mfowethu uyabo ngoba phela ngokami ukubuka mhlambe kungaba nama side effect ukuhamba ushiye ikhaya lika baba wakho uyowakho umuzi ake sithi mhlawumbe ubaba wekhaya akasekho noma mhlawumbe akasekho obvious lo muzi lo mangibheka ngokwami ukubona uyovalwa ngehlahla ngoba phela awukho umuzi ongaphathwa amantombazane odwa uyabona kungaba kamachanca lapho kodwa ke bafowethu singabantu asiboni ngendlela ezifanayo uyabona bengicela bhuti mhlawumbe ukuthi ungichazele nje kahle kahle ebhula ukuthi kahle kahle ngokwakho ukubona esimini sikanjalo uma usukuzwele uzelwe uwedwa kwenu ulanye amantombazane kuphela kumele niphuma umuzi nani bafowethu balandeli bami ninolwazi mhlawumbe ngale nkulumo engiyibuzayo la lo mbuzo ongibuzayo ningaphawula la ku comment section nichaze bafowethu ukuthi nina esimele sikanjalo ningenza kanjani uyabona kuvumelekile ukuthi uphuma umuzi uzele uwedwa kwenu uyabona ngoba ngizenza kwethu ngoba silana nje ku TikTok sizofundisana ngempilo uyabona kukhona ongangifundisa khona engakwazi mina uyabona njengoba mina bafowethu ngiking of imbumba iking of ibetway akumelanga bafowethu ukuthi nginifundise ngobetway kuphela uyabona kuningi nje bafowethu singafundisana ngakho siqhubeka impilo ephambili so ngicela ukubuza ukuthi esimene sikanjalo ingane zakwethu kumele wenze kanjani cela ungichazele bhuti wami lapho mfowethu there's inando the king of imbumba inkosi inibusisa amen yabonga.